Kulula ke kimi lo. Yabona mangenza izinto eziyinkinga engenziwa umunye umuntu. Izinto ngezinto nami futhi ngangingasho. Yabona nje ngendlela nami wakwenzela kumina ke enamanje angazi namanje. Kimi. So labantu ababiza uJesu ngoNkulunkulu nababiza uShembe ngoNkulunkulu ba right mabaphambuka. Ba prophet bonke uNkulunkulu yedwa. uShembe wazi ukulanda, yabona lapha engangabona khona. uShembe bathi wazi ukulanda ejele. La ngifana la dayisa khona ekhona ngandimani. Umfana udayisa wakhe uShembe. uShembe ukwazi ukulanda wazi wayibhubisa eminyakeni eyimiliyoni. Akulanda uShembe. Nabu ubufakazi. Mina la ekhaya bengazi ukuthi uShembe yakwazi kodwa bengacabanga ukuthi baba omkhulu asimazi ukuthi washonaphi. Asimazi ukuthi wangcwele lapho wazi wayibhubisa wazi wayini. Kodwa kwathiwa uma uyawaShembe mawuzonza umsebenzi baba wakho umlanda yana kuShembe uzokulandela uShembe ambekela landisa hlathathu libekela. Ngabe ngithi noma ngithi ngiyaphi ukuthi hayi ukhona umuntu okhala osibiye ekhaya benongangena ekhaya uba ngazivele sazi ukuthi baba omkhulu. Mina njengoba nginomsebenzi wami sambongiseni ngizolo kunahamba abantu abathi ngihlobo. Akho noyedwa ukuthi ukhona umuntu ongangena ekhaya. Oyedwa ngoba ngalandela umgomo kaShembe. Baba omkhulu la ekhaya manje. Mina ngigule ngilele inyanga zonke kwaze kwafika nenyasa lapha khawonda ngifaka intambo emnyama endlela ngifaka imithi la ngicabala ngalo lolu langa yaphupha ngisho. Kodwa uShembe akukho ukuvoshela uShembe. Ngizwa ngabantu beshumayela akukho uShembe. Wathi uGumede wamaphumulo weSebria mina ngeseRosberg ngeSebria ngathi awubaba uxolo. Kunenkinga lapho ngiyakhula njengoba ngizwa nishumayela nje nibeka kanje inkula kanje. Wathi lona hawo. Khoma ngobani ubala lo ubani sibonga usiphuma ngobani sibiya mina ngila ehostel. Bosi wami mina ngumgqibile kuthathe ngihambe naye kwaphela. Sikubika leyo nkinga yakho. Uthenga uvasile ngase ngithi emqondweni wami uzibhuku wena ngawuthenga uvasile kuwa wona impela ukhohlisa abantu bavasile ayithengelwa wami eThekwini mase sifika sesigoqile ngithi ubhuqwa kanje ngapha nangapha uShembe ngapha wathi uthini wena ubike lokho uthini wena wathi mayefika kimi ngangazi ngizothi nawumsolo khuluma ndothi inkosi yedlula uthini wathi nje ngakwazi ezuli inkosi ithe njengomnyango sengikhumbulile utshele kwani sengikhumbula wabuya uza kimi uthi ndoda ngathi kanje uvasile nguvule ngophethe kanje yathi mase ngeke yathi nje tapo kancane yathi inkosi imusise ubobhavu uqhuba umzimba wonke ngomayovasile acasulwa lokho angithi mina izogovu zaphela ukuthi noma uthandazela yathi inkosi ubusise bobhavu umzimba qolo umzimba wonke kuze kube namhlanje noJesu mkhulu nazi imanga zakho na uShembe yami uJesu uhamba phe ngolwandle uJesu wabethi uNkulunkulu uyinkosi akayona inkosi uJesu nababona imisebenzi ungumprofeti na so bese ngizwa manje usuqhambisa kwaShembe uJesu wahamba phe ngolwandle ngisho mina into uShembe ngiphakamisa into ezeke kimi hayi ngizwa ngizwa wena nje ukusho ngoJesu na uJesu usho ngizwa mina ngisho into ezeke uJesu mkhulu uzenzile mkhulu uJesu imanga uJesu wavula impumputhi ingaboni angikuphiki lokho kodwa umuntu ongakhuluma baqiniseke uyena lo ongakhuluma lokho mina ngikhuluma ngongizwa mina ngikhuluma into ezeke kimi wena ukhuluma ngongizwa wena nganje phela ngifunde eBhayibhelini angithi wena ukhuluma ngongizwa kodwa kwenzeka angazi ngiyakutshela kwenzeka angithi wawungekho ngangedwa wahamba phe ngolwandle wangekho ngithi ngangekho awukwazi ukuqinisa into wonke ngibona eBhayibhelini phela emva kwemama umuntu egila umkhola emva kweli bese uzofakaza lwazi athi ukhona ngeke ufakaze